Amaphoyisa ophiko lozinzo iKwaZulu Natal Stability Unit asebenzise ubunhloli esizona yilobo bangaphakathi kule ndawo yemizi eseBalito okungangeneki kalula kuyo. Nalapho ayezingela khona abasolwa ngokunindeka ekubulaweni kwabantu abahlanu endaweni yokubeka izimoto enkabeni yedolobha lase-Richards Bay ngoLwesibili ekuseni. The tactically astute police officers penetrated the residence, and before they knew it, they found themselves under gunfire from the suspects. Police retaliated, and at the end of the shootout, 2 suspects were found to have sustained fatal gunshot wounds. The IPID were summoned to the scene for further investigations. Police investigation into the matter continues, and a search for more possible suspects is ongoing. Abasolwa abashonile baneminyaka engama-30 nama-41. Njengoba udaba lokubulawa kukaMkhize lusesematheni nje, kunenkulumo okusolwa ukuthi ngeyakhe eqoshiwe, lapho esabisa khona izimoto ezithutha abantu nezicashwa ngobuchwepheshe besimanje kanye nezithuthuthu ezilethela abantu ukudla ukuba zikhokhe kuye R100. Ngicela ungidlulisele le message kubafowenu enisebenza nabo nonke ukuthi yonke into la eBay, Mr. D, Uber Eat, Take a Lot, yonke leyo nto leyo kanye nani ngoLwesibili, yonke leyo nto leyo kusuka manje njalo makuphela inyanga isithuthuthu nesithuthuthu noma imoto nemoto ngifuna R100 kuyona. UMkhize uzokhumbuleka ngomkhehlo ayewenzele ingoduso yakhe owagcina ngendishe yaqoqa imali engaphezu kwesigidi samarandi kwaNongoma kuwo lo nyaka.